Wengane yakwethu uhleleleni ungangeni kule channel yethu ephethe iy'ndaba ey'shisayo laphana wengane zakwethu umkhanyakude TV bafowethu inkulu iy'ndaba laphana wengane zakwethu ungizwe mchunu-ke laphana wengane zakwethu uphinde wakhwela wadilika-ke laphana wengane zakwethu uhulumeni walana uSir Ramaphosa. Ngale kokukhuluma kakhulu ngizodedela iclip uzwe ungizwe ukuthi bethini akhipha amazwi alumelayo abheke uhulumeni. Siyi-channel hamba phambili mkhanyakude sithi siyabona. Urisho para no boxear mafa. Vemos a más para. Macas. Macas abu. Ina yep. Open. Sponsor. Não sponsor não. Yebo. Yebo mfowethu. Mangaka amatekisi. Azogcwala airport lapha. Wenenzela za complain. Mangaka amatekisi azohlangabeza upresident wangempela hayi lo untshontsha imali ayifake kuma-transisha. Alibhubhe mfowethu. Buka abantu abangani abakubukayo nokudelela. Ngi-ona ngalokho awashintsha ayegoli mfowethu amathikithi. Hayi, or straight yabona. Omabili, yes.